Sengiyikhohliwe. Ngibingelela nami egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Haleluya. Amen, izihlobo zami. Bongibaba uNkulunkulu-ke. Amen. Amen. Ebudeni bendlela. Nkosi yami. Uthe unyaka uqala, ngiyathemba nomunye nomunye ubenedraft yakhe. Amen bangcwele. Ayibhalayo ukuze ukuthi masiqala sofika enyakeni uthike kangaki kuleyo draft yakhe, ngoba unezifiso onazo ofuna ukuyifeza. Amen bangcwele. Manje sekuyisikhathi sokubheka emuva, ubheke ukuthi usebenze kangaki. Amen bangcwele. Kodwa ngifuna ukukunika nalithemba lokuthi noma ngabe akukho okutholile. Amen bangcwele. Ngifuna ufane naleya ntokazi ekuthiwa uHana. Ngelinye ilanga baba nento yokuthi ngalesi sikhathi bayakhuphukela entabeni bayobonga. Amen. Nomunye ukhuphuka phetho kwakhe. Phetheni wena. Amen bangcwele. Phetheni wena. Haleluya bangcwele. Mhlambe noma ngaba uphatha ngalutho. Kodwa khuphuka. Khuphukela entabeni nawe. Nawe uyobonga ukuphila. Amen bangcwele. Usabolekiwe ukuphila. Noma ungakutholanga kwasezweni, kodwa ukuphila usenakho. Amen bangcwele. Kunencwadi, ngizohlala phansi. Kunencwadi engifuna ungifundele yona sidadewethu, engifuna sibuyele ngayo kuJehova. Amen. Incwadi kaJeremiya. Haleluya bangcwele. Ngicela ungifundele, sithandwa sami. UJeremiya 18 siqala ku-1. Umbumbi. Izwi elafika kuJeremiya liveza kuJehova lithi, "Suka wehlele endlini yombumbi, ngikuzwise khona amazwi ami." U-3. Ngehlela endlini yombumbi, bheka, wasebenza umsebenzi wakhe esondweni lokubumba. U-4. Kepha isitsha esenza ngebumba sonakala ezandleni zombumbi. Wabuye wenza esinye isitsha njengokuhle emehlweni ombumbi ukuba asenze. Amen. Ngizokumema namhlanje. Uthi mhlambe akukho okwenziwe. Amen. Uthi ithi indaba ngenande wayehlele endlini yombumbi. Ukhuluma ngombumbi obumbayo. Amen bangcwele. Ubumba ayimisele. Haleluya bathandekayo. Ukuthi lento ezoyibumba izophuma iyiyona yona. Haleluya bathandekayo. Manje naku leli bumba limosheka ezandleni zakho. Mhlawumbe naku kumoshakele ezandleni zakho. Uyamenywa namhlanje. Uthi ungasuki ubuyela. Amen bangcwele. Buyela uyobumba. Haleluya bathandekayo. Phinda ubumbe lento oyifisile enhliziyweni yakho. Ungagive up. Ungagive up, ungaphela amandla. Ngoba leli bumba lisengenzeka. Lento ifuna ukuthi yenzeke kiyo. Manje namhlanje ngizothi asikhuphukeni bantwini. Siyobukela baba uNkulunkulu. Utho kwakho kuyofika noma ngabe ilanga lishona. Amen bangcwele. Bayeke bayithole zabo. Amen bathandekayo. Kodwa kwakho kuyeza noma ngabe ilanga selishonile kuyofika, ngoba ngani kungokwakho. Khuluma ngento yakho mina. Ungabheki oyomunye, ngoba bese kuvuka umona endleleni sihamba, ngoba uyangibona ubani uyakuthola, nangu ubani sowuhamba ngemoto. Amen bangcwele. Nangu ubani sewungumkhokheli, bese uthi mina wayengenzi, bese bayahamba bathi ayinani job. Amen bangcwele. Bathi thatha le nto, ayinabungozi. Ayinabungozi. Amen bathandekayo, ngoba sekuvuka umona endleleni. Amen bathandekayo. Manje ungayithathi into le, izobungozi. Uyela endlini yomuntu uyobumba. kwayo le nto oyifunayo iyeza mani. Iyeza ngisho ngabe selishonile ilanga, eyakho iyeza. Ngizothi manje sizosukuma, bathandekayo, sisukumeni sonke. Angikhathala unako, angikhathali unako, kodwa siyobikela ubaba uNkulunkulu ukuthi yini engihluphayo. Amen. Ngisuke ezweni laseSathane njengoba ngila. Hallelujah. Amen, bangcwele. Amen. Ngizofuna lokhu ngokwami. Amen, bathandekayo, ngoba kona kuyafuneka uthi masibuyele endlini la funeka siyobunjwa kabusha khona. Yeka sengijabula amazwi angaka. Amen, bangcwele. Manje ngihambelise. Aleluya, bathandekayo. Kuthiwa ukuthi uyangena, kuthiwa hayi wena asikwazi. Uthi yongithwala nami, uthi yongithwala nami, lo ngumhlobo wami. Amen, bangcwele. Sikhuphukeni, bangcwele.